uNkulunkulu usibusisile, sinomuzi omuhle nayo yonke into esiyidingayo. Inkinga nje ukuthi ubaba ukhuluphele. Ubaba ukhuluphele kakhulu. Lapho-ke Nkosi yami njengonkosikazi wakhe ngihlezi ngiphaka, ngithulula. Ngiphilela nje ukuba sesitofini ngiphekela le ndoda. Ubaba Jesu akadli uyasampula. Lapho kudala ngihinta indaba zokuthi ubaba akathi ukwehlisa ekudleni. Ngisho noma kuthiwa kuyanetha ngimkhiphe ngithi akahambe wowalker wevelane nje ajike egeyithini. Kushunquthuli-ke ngelinye ilanga ubaba ebuya emsebenzini efica lapha endlini kunonkosikazi womlungu ozomjova ngale mjovo le kujova ngayo yokuncipha. Ubaba udinwe ukuthi mina angikhulumanga naye. Kudala ngihinta kubaba. Cabanga ngoba inkonzo yekamera ayisenzeki kahle phakathi kwami naye. Sekumele kube umina ngiyichome phezu kwakhe nasi nesisu silana siyangidudula kumele ngisijeke into nje enzima kahle kahle. Ubaba udiniwe-ke kodwa-ke avuma ukuthi uzoyithatha le mjovo, uzokwehlisa ukudla, uzojima. Ngicela ukunitshela ukuthi emva kwey'nyanga ezithi nje ukuba ningana, ubaba ubesesexy into. Ubesexy ngenye indlela, ubaba esenciphile. Cabanga-ke ngisho nenkonzo yekamera obisiyenzeka kalula, besesijabulile ekhaya. Yonke le journey yakhe ubaba bekade ngimshutha, eyiveza on social media, emotivate nabanye abantu ukuthi it's possible kungenzeka. Few months later, ubaba ubesevalelisa ngoba naku usebizwe ile brand yalomjovo lo kade ejova ngayo. Bathi nje bafuna ukuthi kube ne-world tour, abe yi-ambassador yakhona, ahambe khuluma ngalomjovo, atshengise nezithombe ukuthi umsuse lana wambeka la umjovo. Bakwethu phela mina kade ngumuntu oshadile, ngumuntu oshadile. Ngijwayele ukuthi ngihlale nobaba. Ubaba bekayindoda ekhamfathanayo. Yawazi amadoda akhuluphela ukuthi nje anothando lakho kuphela. Ayikho enye into anayo empilweni. Anothando lokudla, nothando lakho kuphela. Sengisele ngedwa-ke manje nenja yami la endlini. Akusabhori Nkosi yami, akusabhori. Cabanga-ke ngoba iqaleke manje inkathazo, iqaleke inkinga. Ubaba akucommunicate-eki kahle njengoba enza nje i-world tour, njengoba ethorisha umhlaba wonke, especially abroad. Lento le lo mjovo wa-abroad, baqala ukuthorisha abroad. Ubaba u-abroad iy'khathi ziyaphambana nala mina eBlue Bay engikhona. Sengilonely, senginomzwangedwa, asisaxhumani kahle nobaba. Mesixhumanile nje sixhumana ngaloso sikhathi, uthola ukuthi ne-communication yakhona incane. Ubaba ukutshela ukuthi hayi ngiyogibela ibhanoyi manje sijahele siyahamba kuphi. Bakwethu ingifrustrate-ke lento. Sengine-depression-ke manje because nansi indoda yami ingiphunyuka nje just like that. Ake on social media-ke kube khona i-blogger ebhalayo isho ukuthi le ndoda mphini le ithandana nomunye undoda owakhona ngale abroad ononkosikazi. Kuthiwa nje lo ndoda lona useshiya unkosikazi, usenamathele endodeni yami. Ubaba-ke ayiphike lento le on social media, ingithuse kodwa. Ivelane ithi blogger, ucabanga ukuthi anginabo yini ubufakazi, ngizosaphaza iy'thombe. Ngicela ukukutshela yayikhiphe i-date nesikhathi iblogger ezosaphaza ngayo iy'thombe. Umhlaba jikelele busulindile, abantu bayayithanda iy'ndaba. Ake bakwethu iblogger yayikhipha ngempela iy'thombe. Kwathi angiquleke simakade, kwathi angiquleke kumkani yokumkani. Kwathi nje angiquleke ngiyibona loyo nto. Kahle kahle mina bese ngumfazi owaliwe because i-communication ivelane nje iyathula. Yaba blank, iyaphela i-communication, ubaba akasa-communicate. Ake ngiyagowa-ke manje, ngiyagowa. Imali isangena amantende, usayifaka ubaba amantende imali yokuthi angodle because mina I am unemployed and sishade out of community of property nobaba. Umuzi lo okababa ngiyacabanga ukuthi u-paid up because ubaba uhola ama-6 figures ngale. Ngicela ukunitshela ukuthi kuthe ngisagowa kanjalo sengibona ukuthi isho ukuthi angisana ndoda-ke la sengiyihlalele. Hayi-ke ngicela ukunitshela ukuthi nasi-ke isigaxa phezu kwesinye isigaxa kungqongqoza umuntu emnyango. Ayike ngim-attendeke lo muntu ngimbuza ukuthi ngingamsiza ngani, ufunani la kwami because usually ama-visitors angiwatholi la kwami. Ayike indoda yabantu ingitshela ukuthi yuthengile yona lo muzi. Yena nendoda yami bathengisela wona online.
ngimtshela ukuthi hayike khohlwa-ke munu, khohlwa munu, ayikho lonto, indoda yami ayisoze yayenza into enjengaleyo. Kodwa ngiyayibuka nje le ndoda le iyakhuluma, ngibe naloku ukuthi abantu bami bama-chance takers, bayawathatha amathuba abantu. Lo muntu lo ubone ngoba nakungitrenda ku-social media kushiwo kuthiwa lo washiya unkosikazi eBlue Bay usenamathele kule ndoda manje lo sebeze bamuva in together. Uthatha ama-chance, ucabanga ukuthi uzongidlela umuzi wami. Ngicela ukunitshela ukuthi ngakhala ngaqathaka phansi ubhuti esebulethile ubufakazi bokuthi lo muzi lo uthengile sehambile wayolanda ubufakazi emotweni. Ngangize ngiduduzo uyena indlela engangisikhihla ngayo bafethu. Lo bhuti-ke angihlalise phansi because mina ngase ngikhala ngithi ngizohlala kuphi, ngizoshona kuphi. Angihlalise phansi angitshela ukuthi na uqhamuka abroad, ubefuna ukuthi abe nomuzi la. Sometimes uyahamba aye abroad, but-ke uzobhalansisa because elakhe elinye ibhizinisi lilana kodwa ibhizinisi lakhe elikhulu li-abroad, kodwa unabantu ababhekayo ulibuka la kumakhamera, ibhizinisi lonke ulicontrola la kumakhamera. Kodwa ekhuleni kwakhe wenomama wehlupheka, egxoshwa, behamba balala emzini abantu bengenako ukudla, behlupheka nje isimo simuncu. Angitshela ukuthi lo bhuti lo angeke mina angivumele mina nenja yami ukuthi sibe homeless. Uzongiqasha ukuthi ngimgcinele lo muzi lo maybe for 5 years up until ngiba neplan yokuthi ngenzani ngempilo yami. Kulo 5 years ngizobe ngizamela impilo yami. Uzongiqasha ukuthi ngihlale lendlini, ngizothi nje ngingahlala lendlini ngibheke indlu, ngenze sure ukuthi yonke into ikhona. Uzongikhokhela, angangikhokhela upfront wonke lo 5 years ukuthi ngazi ukuthi ngisettled for 5 years, ngingabi novalo ukuthi ngelinye ilanga le ndoda le ingangixosha noma thiwa mhlawumbe isiyangixosha kodwa imali isingakumina. Iba kwethu ngithuke ukuthi kusakhona abantu abaphila kanje empilweni, ingithuseke lento le futhi ngingayikholwa. Ngempela-ke into yenzeke, indoda isingikhokhelile futhi sihleli kahle la endlini, sihleli kamnandi nale ndoda. Yabona le ndoda iklini, inithi, iyaklina la endlini. Yabona nje indoda engathi ikati, iklinise okwekati, iyapheka, ithi miphekile iphekele thina sonke. Sho ukuthi sesiyakushare ukudla, iyona ethenga igrocery endlini, sihleli kahle nje nale ndoda. Mina ngangingazi ukuthi ukwamukela i-offer yale ndoda kwakukuvula ikani ley'bungu, kwakuku-invite inkinga empilweni yami. Iyaqala kanje lento. Siloku sihleli-ke nale ndoda lana, iyahamba ibuye ingiphethe kahle sheme, siphathene kahle, noma isihambile iyafona ibuza ukuthi ngisale kanjani, iyazwana nenja yami, iyayiwokhisa inja yami. Indoda nje e-responsible, we-understand. Ngicela ukunitshela ukuthi siloku sihleli sobabili la endlini, kuze kugcine sekuba khona into encane nje developayo engathi kudevelopa okusama feelings, we understand. Le ndoda indoda e-responsible, uyayibona futhi ukuthi ayinamuntu, indoda nje elahlile. Nami ngiyicoshela indoda-ke elahlile, nayo iyicoshela umfazi olahlile. Le ndoda-ke ingitshela ukuthi izongisiza ukuthi ngidivorce naleya ndoda khona ngizothola okubhilonga kumina, okujuthu mina. Ngimtshela ukuthi noma ngayidivorce le ndoda ngengize ngikuthole okujuthu mina because sashade out of community of property vele before shade. Ake ngicela ukunitshela ukuthi indoda ingisize ngiyithole idivorce, ngidivorce le ndoda. Ngiqhubeke-ke nempilo, sengithandana nayo-ke le ndoda. Le ndoda ingitshela ukuthi kuzomela ukuthi ngi-improve impilo yami. I need to improve my life. Umuntu wesifazane kumele akwazi ukuthi ayimele. Ngangiqala mina ukuzwa amazwi afana nalawo from umuntu wesilisa athi kuzomela ukuthi ube independent, uyimele, ungadependeli endodeni. Kuthi mhlazana usufisa ukushiya indoda, ukwazi ukusukuma uhambe, uyishiye kanjalo nje kungabi indaba zalutho. Cabanga-ke le ndoda-ke isiyangifundisa-ke manje. Ngidla yona le ndoda le, ngikhokhelwa yiyona le ndoda le, nemali ethi mina ngiyikhokhelwa yiyona le ndoda ka-5 years. La endlini le ndoda iyona egrocery, ayivumi ngisho nokuthi ngiphakamise nje ngithenga isipuni esisodwa, iyona egrocery, iyona eyenza yonke into, iyona nje e-responsible. Kahle kahle uke wabona engathi wena suyingane sekunomuntu ophethe impilo yakho kahle kahle. Ngisho noma thiwa ngiyabuka iy'ngubo kusheni ngitshela ukuthi angiselect yonke into engiyifunayo, nizoclearisha ikhathi yami le ndoda.
Ayibo, impilo iqhubeke ngiphila nayo le ndoda le endlini sesiyajola-ke manje. Indoda iziguqe phansi ngedolo elilodwa ipropose. Angithi wayibaxa-ke manje, wayibaxa besaqhuba kahle. Usuprophozelani wazi ukuthi mina umshado wangigenca wangishiya imboromboro yomgodi. Uprophozelani? Athi lona phela kusiwona wonke amadoda. Ngithi hayi mina amadoda ngiyawazi wonke aqale esweet kanje. Umnyeni wami besiphilisana kahle iminyaka ngeminyaka bengazi ukuthi angangishiya endlini aqede ayithengise londli loyo ashintshe ngisho nenamba le ngiyaziyo ngingabe ngisakwazi ukucommunicate naye ngisho na social media angiblock. Ithi indoda uyabona into engcono ukuthi isenze kanjani asivelane sishade in community of property. U50% kubo wami, u50% wami kubo wakho. Mhlazane ungasangifuni usubona uthi ngiyahlukumeza uvelane nje ungidivorce uhlehle no50% wakho. I think that's the only solution that we can have. Ngishadeke nami nomnumzane weyimisela ukushada nami futhi azange saze senze isiphihlane somshado sahamba nje sobabili sathola ofakazi saya enkantolo sabhala sasesithatha ivacation as husband and wife. Ake kumnandi ke emshadweni indoda ingiphethe kahle indoda isoft indoda nje inginakekele. Ngize ngibone nami ukuthi le ndoda le ifake ngomqala yabo kule relationship ukuthi ukwabona umuntu who put their neck on the chopping board for wena. Ake kumnandi siyathandana kumnandi kuthi ngelinye ilanga ngiphaphame ekseni ngiyagula. Ngiyagula impela angizizwa kahle neze. Hibo isisu sami sibhlungu ngiyaguquka. Hibo it's like I'm vomiting. Understand ukuthi kwenzakalani. Engitsheleke umuntu wami ukuthi hey umuntu wami ngikho right ngicela ukuthi ungiphuthumise mhlambe ngiye kadokotela. Athi umuntu wami we kodokotela kunama germs because kuza iguli ehlukahlukene usunkosikazi wesigwili ke manje kumele uunderstand ukuthi kuthina kwi relationship yethu udokotela uyena ofonelwayo oza endlini. Ake ngempela akafonelwe udokotela ngiyayibinya nje khona into ekhona lesithu eswini. Ake udokotela afika ngithatha ama test enze nje ama test hayi udokotela mangabe sekubuya ama results udokotela asho ukuthi kunento eyisuspectayo uzocela ukuthi angidlulisele ku specialist ithizini. Ake sinomuntu wami ke sisibhekeke le specialist sisibone impela sine website le specialist sibone yonke imininingwane specialist nokuthi siyawenza vele ama home visits sikulaphele ekhaya. Ake ngicela ukunitshela ke sifike specialist siconfirm sithi mina ngine cancer yamathumbu. Angikaze mina ngizwe ngecancer yamathumbu before. Ake isingitsheleke le specialist ukuthi hayi sizongifaka kwi-treatment kodwa isizoyenzela la ekhaya. Ake siselect one of the rooms ekuzoba yilona room ke engizobe ngenzelwa kulona ama treatment ke because indoda yami vele imillionaire inemali ilungise kufaka umshini nayo yonke into la engizokwenzelwa khona kulona le room ayi iqaleke ngempela i-treatment. Yabona meqala i-treatment into eyenzakalayo ngihlezi kube ngathi umzimba wami uvudlukile kubhlungu ngihlezi nje ngizizwa ngingekho well ngihlezi ngizizwa ngigula kodwa kuzothi ingathi damu i-treatment ngibuyele ngithi qenqo ngibe ilo nomcebo lo enganguyena ekuqaleni. Ake impilo iqhubeke life ngisadla le treatment indoda yami is holding my hand ngibamba isandla indoda ila ngithi inkosi ngaze ngawufumana umusa ilabo dokotela baya promise ukuthi ha you need to do more treatments uzolithola usizo uzosizakala uzophila ungalahli ithemba bonabo dokotela bangifakela nje umfutho ungalahli ithemba kuzolunga kodwa lama treatment akhona abuhlungu into eyisimanga kube ngathi ngiyafa kube ngathi ngiyabhubha ngihlale embedeni yigula insukwana hayibo ugula kuye ngokuyaqinisa ke manje sengiyabona ukuthi amehlo dokotela ithemba liyaphela emehlweni odokotela ugula kuya ngokuqinisa kodwa once as soon as ngiyala aba treatment wakhona kube ngathi imangiqala ukuphila you understand meke nje ngayeka lama treatments wakhona kube ngathi imangiqala ukuphila. Hayi ke ngiyaqhubeka nama treatments indoda ikhona lana
kodwa indoda ingitshela ukuthi hayi ngizohamba ngiye abroad ngizokutholela umuntu kanjani umuntu ozokugada. Ngithi mina hayi ngicela kube mhlawumbe umngani wami, yabo umngani wami oclose lo hlezi engazi ukungithanda ngenhliziyo yonke, ohlezi eza la azongibheka. Ayike indoda ithi akunankinga, imbize umngane imtshela ukuthi izomkhokhela imali enjengemali, sicela ukuthi ingigade yenze ukuthi nokuthi nginakekele kanje njengoba kade yenza. Le ndoda ayifuni ngisho kunakekela unesi, iyayibambela iyanginakekela, ithi nje kuyaphoqa ukuthi ahambe aye abroad. Before indoda ihambe ngiloku ngiba namaphupha amambi njalo ebusuku mengilele, ngiphupha le ndoda mina nayo siphuza ngiphuza iwhisky naye iphuza iwhisky, mase ngiyawa ngikholokothele phansi ngithola ukuthi le ndoda le ingifakela upoison. Njalo ngihlezi nginephupha enjalo ukuthi le ndoda le ingifakela upoison kwi-whisky. Ihambe le ndoda, before ihambe bengizolinda i-date yami ye-treatment. Shukuthi i-treatment ngiyayithola mase bakhona iy'nsuku engine-break ngazo ukuthi umzimba ukwazi ukuphefumula without i-treatment. Kulezo y'nsuku I feel alive, you understand? Ngifeel engathi ngiyaphila kulezo y'nsuku. Shukuthi le ndoda le yahamba ngizoqala i-treatment entsha ngikusakule y'nsuku lezi zokuphila. Kwathi mangabe kufika i-treatment ngitshela umngani wami ngithi yazi ukuthini mngani, ngicela ukuthi ufike ngosuku olukuthi udokotela uyiprosponile i-treatment, uyipostponile i-treatment. Lo mngani athi ngeke ngizofonela indoda yakho bla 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 kanjani ngoba yathi yona ngikunakekele. Hayi-ke ngempela-ke ngithi mina hayi kulungile-ke, ulungile uthi ngicela udokotela ngoba indoda yami izovela nehlanye ibuye phesheya indlela engithanda ngayo, indlela enginakekela ngayo. Kulungile ngizomfonela udokotela ngithi akazama ukuthi angapostpone i-treatment. Hayi ngempela lifika usuku le-treatment ngizofakwa ama-drips. Umngani wami into engayenza before ngifakwa ama-drips ngavela nje ngamdaka ngoba ngiyamazi ukuthi uyayithandela mponjwana, ngavela ningamfakela something otshwaleni bakhe obuzomdaka. Ayifika i-treatment ngifaka i-treatment ngizwe ukuthi sengiyagula ngiyidoncula i-treatment, miyiqeda nje ukufaka ngiyidoncula i-treatment. Ngihambe ngiyokomunye udokotela esibhedlela ngifuna ukuyothestwa ukuthi ikhansa yami yamathumbu how far. Hayi ngempela labo dokotela bathatha ama-test, ngisho indoda yami i-overseas bathatha ama-test hayi kubuye before kubuye ama-test ngisho kade ngidaka umngani ekhaya ukuthi ngifuna ukuthi ngihambe ngiyothatha ama-test. Ayike ngibuye kumngani ngithi nje ngike ngiyimisa i-treatment ngikhipha i-drip lena ngifake i-drip yamanzi and ngiwuvale lo mthambo lo ozongena, ngifake ibhandishi engathi i-drip iyangena, i-drip nje ayingeni ayize egazini lami. Ayike umngani mevuka athi umngane akazizwa kahle, ucabanga ukuthi something wrong happened, maybe u-pregnant, last time pregnant wazizwa kanje, kanti umngani kade ngimdakile athi nje hayi ufuna ukuthi aye kokwenza ama-test ukuthi akhulelwe yini. Hayi ngempela umngani ahambe ayokwenza ama-test, abuye futhi umngane azongihlalisa azongigada. Ngicela ukuntshela ukuthi abuye ama-results, aposwa ama-results ami. Ama-results mangabe buya ama-results abuye ama-results ethi mina anginayo i-cancer, kodwa there were toxins atholakele egazini lami, dangerous toxins ekuwukuthi mangase ngiwathole for a very very long time ngizogcina sengidlulile emhlabeni, because that's the aim for these toxins. Ngiphinde lasesasekuqaleni-ke ngimdake umngani futhi, ngimdake umngani, mengimdakile umngani ngenze i-research yami yonke. Ngiyenze i-research ngingene ekhompyutheni yomuntu wami, ngisho ikhompyutha wayishiye lapha engayilokhanga, ngiyawazi ama-password wakhe because uyazi bethi ngisigulane sasembhedeni ngizobe ngisithatha isikhathi sokungena kwi-laptop. Ngingene kwi-laptop ngifunda ama-emails omuntu wami, ngithole umuntu wami eproposa idili yokuthi ufuna ukuthenga umuzi from u-ex-husband wami. Sho ukuthi u-ex-husband akaze afuna ukudayisa umuzi, wahlohlolozwa ile ndoda yathi ngoba vele impilo yakho isilana usuzoshada nalona uthole i-citizenship yalana, ubani umuntu ozofuna ukuthenga umuzi wakho ngo-advertisanga. Mina ngiyawazi umuzi wakho from ama-video wakho, ngiyawuthanda, ngicela ukuthenga ngithenge nayo ifenisha yonke into.
ngibone ama-video umuntu wami ekhokhela an IT specialist ukuthi senze ama-website alabantu labodokotela. Ngibona ama-emails umuntu wami etshela labo dokotela ukuthi nansi iprogram enzosebenza ngayo. Only to find ukuthi labantu laba basibo odokotela abantu nje abakhokhelile wabatshela ukuthi nansi iproject enzosebenza ngawo. Une into aba-blackmaila ngayo labantu laba bayigebengu thizeni. Unento aba-blackmaila ngayo ukuthi abantu abenza i-white collar crime uyaba-blackmail ukuthi if kuwukuthi kanjani information yenu izophuma igcwala i-social media if you don't do this. Lento le engimcela ukuthi niyenze. Jesse Maria Ma yini lento engiyidiscoveryo? Ngidiscover inyakanyaka yento, umhlola wento. Wenze njani mangabe uthola i-information enjengalena? Ngicela ukunitshela ukuthi indoda yami isa-abroad izobuya in 2 weeks time. Ngihambe ngiyovula icala emaphoyiseni nanti ubufakazi bokuthi kunama-toxins indoda yami iyangidraga ngama-toxins athizeni. Naba nabodokotela laba ebasebenzisayo odokotela bangasibo odokotela they are not even registered kwi-board yabodokotela but kwi-website yakhona u4J kwasana u4J yonke into. Ngicela ukunitshela ukuthi indoda yami yathi-ke ibuya-ke e-airport amaphoyisa bese ithatha-ke eyithatha eyivalela-ke ejele. Hayi kube indaba yokuthi iphuma ngebail ngoba udaba lusazocutshungulwa, udaba lusazophenywa. Ngicela ukunitshela ukuthi indoda yami iyagcina iboshelwa wonke lamacala izinto eyangenza zona. Hayi ke ngicela ukusho ukuthi like bengakuthola ukuphumula kumina. Ngingakuthola ukuphumula ngiqale ngidige manje ngibuka i-information because le ndoda yangitshela ngokushona kwamawayo ukuthi umawayo wagula yamnakekela, usisi wayo wagula yamnakekela, umfazi wayo wagula yamnakekela, u-first wife because mangabiza laphayana ibithi u-first wife wayo bekasanda kushona. Ngicela ukunitshela ukuthi-ke manje ngihambe-ke manje ngivula i-investigation ukuthi bashona kanjani laba bantu. Ngithola ukuthi nabo the same way babegula bahlala endlini kufika ama-private doctors and the same private doctors abefika bekuyibona labo dokotela because ekushoneni kwabo ama-post-mortem akhona wonke bekakhomba nje ukuthi it was a natural death but mina le ndoda le ibingitshela ukuthi bonke bafa yangitshela izifo thizeni. Ngicela ukukutshela ukuthi kwavelani nje kwa-corresponda yonke into. Ngihambe-ke manje ngiyejele ngiyoyi-confront-ke le ndoda. Ngiyoyi-confront ingitshela ukuthi vele yababulala so what angisho la ejele izojezela izifo zayo. Ithi nawe usinde kancane bese kusele nje ama-treatments ambala ukuthi wena ushone. Ngithi mina ukwenzelani konke lokhu? Ithi nje iya-enjoya ukubona umphefumulo womuntu uphuma. That's the glorious moment. Ikuyona iyayi-enjoya lowo moment ibona umphefumulo womuntu uphuma. Jesse Maria Ma hlobo lini lo muntu lolu angazi ngizothi narcissist noma ngizothi psychopath noma ngizothi serial killer noma ngizothi yini. Ake ningitshele ukuthi yini icondition yalo muntu. Lo muntu wephethwe icondition yini? Mhlawumbe ngike nahlangana nomuntu one-condition yalo muntu, uke waba ine-relationship la umuntu ekuhlukumeza kancane afuna ukuthi nje akubone ufa kancane kancane, uke waba yini kwi-situation enjengaleyo? Ake bakwethu i-divorce ngayenza indoda ilapha ejele ngathengisa kwalomuzi onama-bad luck. Ngicela ukunitshela ukuthi ngaqala kabushaka impilo yami ngahamba ngayoyisebenzela kwa-business layo leyo ndoda lelo ngalithengisa ukuze ngithole u-50% wami. Ngangafoneli lutho into ezongihlanganisa nale ndoda. Ngiqala impilo yami kabusha-ke manje I am rebuilding. Akunzima-ke akunzima ukuthi ngijoleke after this. Sengiyawusaba nje umjolo, sengiyamsaba umuntu wesilisa. Lo muntu lo engangicabanga ukuthi uyi-happy ending yami kanti cha isikhali ithuluzi elizongisusuluza lizongibulala lizongigudluza lingidlulise emhlabeni. Kodwa ke I am rebuilding impilo yami. Ngiphila kahle nje one step at a time. Ngiyazama ukuthi ngisolve impilo yami, ngiyazama ukuthi ngirebuild
and ngiyazama ukuqedela ne-qualification because ngangayiqedelela i-qualification le ndoda yayingiqalise yona because yayazi vele ukuthi izongiqalisa ama-medication very very soon because ngaqala nje ukugula after sengiqalile ukufunda ngifundiswa yile ndoda. Yehenwe bantu, silwane sini somuntu lesi, ake ningicacisele kwi-comment section ukuze ngiyi-understand nje mina le ndoda ngisi-understand lesilwane somuntu. And sengiyabasaba kwabantu aba-rich, labo aba-rich kakhulu baze babe noqhwi omncane, uthole ukuthi umuntu unoqhwi omncane kodwa akumali. Ayihlangane kwi-comment section-ke family. Ngizosibeka lapho-ke istory sethu sanamhlanje. Ningakhohlwa ukuthi nisifollowishe to all social media platforms Buzz SA. Ningakhohlwa futhi mangabe umzali wengane efunda umatikuletsheni ukuthi thina njengoBuzz SA sithatha incwadi yamatikuletshen ebizwa kuthiwa Impi Yabomdabu Isethunjini sayishintsha sayenza imovie ukuze abafundi bayi-understand kangconywana. Mangabe unomfundi ofunda umatikuletsheni osifunda isiZulu, sizocela ukuthi umthengele umntwana wakho ukuze uyithole imovie yethu. Ungaxhumana nathi ku-WhatsApp enambeni ethi 079 337 2464 079 337 2464. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.